Siyanibingelela nonke balaleli egameni lenkosi yethu Jesu Kristu oyinkosi nomsindisi ezimpilweni zethu. Yena owafa wavuka uhlezi esihlalweni sobukhosi. Siyambonga uJesu Kristu. Yena uyinkosi okunguye izolo nanamhlanje naphakade. Unkanyiso Bright Zulu lokhulumayo, ngihamba nomfowethu umhlengi Zondi. Sizocela kubo bonke abantu abalalele, ikakhulukazi laba bokukholwa abathi bayakholwa ukuthi uJesu Kristu uyinkosi yabo yamakhosi. Sivule ngomkhuleko. Baba wethu osezulwini, malingcweliswe igama lakho ezimpilweni zethu sisemhlabeni njengasezulwini. Usithethelele amacala ethu, usipha amandla Nkosi uJesu okuthethelela nabo bonke abasonayo. Uze ungasingenise ebilingweni, kodwa sinqobe omubi nemisebenzi yakhe yonke nenkohliso eza ngokuzosilinga nokuzosikhohlisa kuba silahlekele ukuphila kwethu okupheleleyo okuhlezi kuwe Nkosi yethu Jesu Kristu. Kodwa Moya Ngcwele senze sikwazi ukulizwa izwi lakho, sithethelele nalabo abasonayo, size singangeniswa ebilingweni kodwa sinqobe ngamandla nenkazimulo nangobufakazi bakho Nkosi yethu Jesu Kristu ukuthi wena ungophilileyo nokuthi uyaphila ezimpilweni zethu nokuthi wena ohola impilo zethu thina sikuwe. Umbuso nobukhosi namandla angawakho Nkosi uJesu kuze kube phakade naphakade. Amen. Ngizothatha leli thuba ngicele kubo bonke abantu abalalele, ikakhulukazi laba bathi bayakholwa nalaba bathi basindisiwe egameni lenkosi yethu Jesu Kristu oyinkosi nomsindisi. Bathatha amabhayibheli abo, basheshise bathatha amabhayibheli la ehlezi khona ukuze sizoba nokuqonda ukuthi uJesu eyinkosi esukile esihlalweni sakho sobukhosi wehlele emhlabeni. Uzeleni kahlehle yini ayishoyo kuthina, waze wawuqeda umsebenzi wakho wanyukela phezulu. Shesha-ke uthatha iBhayibheli lakho mase kuthi laba banama-app emafonini bavule ama-Bible app abo, bacishe ezinye izinto engabaphazamisa. Umoya Ngcwele evumile ukuthi intando kaKristu Jesu yenziwe ezimpilweni zethu njengamanje. Angihambi ngedwa-ke sengishilo, ngihamba nomfowethu umhlengi la. Bingelela Nondaba. Senibingelela bazalwane. Amen. Ngegama lenkosi uJesu Kristu sithi ukuthula makube kinina nonke, kulabo abamaziyo uNkulunkulu nalabo abangamazi nalabo abamfunayo ukuze bamthole. Kufanele kube khona ukuqonda, ukuze bakholwe kuye kufanele kube khona ukuqonda. Silokhu sithule ubufakazi ukuthi munye uNkulunkulu, akanayo umphelezeli, akanamhlangabezi, akanambonisi, uNkulunkulu ozimele owenze konke ngamandla akhe ukuze athathe udumo lonke. Namanje na-ke sithi bonke abantu mabazi ukuthi intando kaNkulunkulu ukuthi sibe ngcwele, singabi nakusoleka phambi kwakhe ngokwemisebenzi nangenkambo yethu ekukholweni kwethu. uNkulunkulu akadalanga umuntu ukuthi avule inkolo yakhe. uNkulunkulu wenza abantu ngomfanekiso wakhe. Ngaphambi kokuthi umhlaba usekelwe, uNkulunkulu wayesazi ukuthi abantu bakhe fanele babe ngcwele. So yonke lento ekhona emhlabeni yoqhekeko nokuba ngamaqembu umuntu afuna ukwenza izinto azifundiswa ngabantu bangafuni ukuzwa ngomoya Ngcwele, lokho kunenkokhelo yakhona egcineni yokuthi abantu abangafuni ukwenza intando kaNkulunkulu bawunikelwa echibini lomlilo. Akukhathalekile noma ngabe umhlophe noma ngabe umnyama noma ngabe uyiNdiya noma uyiChina noma ngabe uyisigwili noma ngabe uyahlupheka noma ngabe uyagula noma ngabe uphilile,
noma ngabe uyisigora, noma ngabe umaster kakarati, noma ngabe uyi-champion of the world. Uma ungayenzi intando kaNkulunkulu, kungekho kumesaba uNkulunkulu, wena indawo ekufanele ukuthi esihogweni. Ngokuba uqala kwakho kumesaba uNkulunkulu kuletha ukuhlakanipha empilweni yakho ukuze wena uhambe ngokuqonda, wazi injongo yokuthi uNkulunkulu ukudaleleni. So abantu bayathanda ukuphikisana ngokuqonda kwabo bengenaso isisekelo sezinto eziphathekayo ekuyizona eziletha ukuqonda, bese bethatha imfundiso zabantu bazenze zibe ngaphezulu kwemfundiso kaNkulunkulu. Kodwa ke uNkulunkulu uyasho uthi ohlakaniphile ngiyombamba ehlakanipheni kwakhe, ngokuba ukuhlakanipha kwami kungaphezulu kwakho konke, athi ukucabanga kwami nezindlela zami zingaphezulu kwendlela zethu. Ngokuba yena uletha imvula, ayihlehli imvula, mase ifikile ifika yenza umsebenzi wayo, inisela izihlahla, kukhula izihlahla. uNkulunkulu kuphela okwazi ukuthi enze lawo mandla, onalowo mandla okwenza lezo zinto ukuthi zenzeke, akekho omunye umuntu. So thina sikholelwa izinto uNkulunkulu azikhulumayo, nezinto athi uzenzile, nezinto athi uza kuzenza ngamandla akhe. Asikudluki kwisisekelo sikaNkulunkulu, ngokuba ngineminyaka ewu-31 namhlanje, ngihambe sonke lesikhathi lesi ngingamazi uNkulunkulu, ngiphonswa ngapha nangapha njengamadlambi olwandle ngemfundiso zabantu, ngidukiswa kuthiwe ushembe uNkulunkulu, uye eZayoni kuthiwa jikeleza insika, uye emaromini kuthiwa thinta isiphongo sakho namahlombe akho, ucophoze isandla emanzini, unikwe amarosali, uphume uyongena kubapostoli, ufike nalaphayana bakufundisa imfundiso zakhona ezingekho ezidukisayo, ungabezwa. Kwesinye isikhathi inkinga ukungena esontweni kodwa uphume ufana, kungekho umehluko. Inkinga iwona poison lowo. Maningi amabandla engiwahambile, ngingena ngiphume ngifana, ngokuba yini? uNkulunkulu akekho lapho. Ubuye uze ekhaya kuthiwe nangu umuthi kufuneka ugcatshwe, kufuneke ufake intambo, kufuneka ufake isiphandla, abantu abadala lokhu, abantu abadala lokhu ya. Ngingazi sonke lesikhathi lesi, ngazi ukuthi uma kungahambi kahle into empilweni yami kusho ukuthi abantu abadala bakithi abekho, abaneme ngami. Ngazi ukuthi umuntu uma engasekho useyingilosi yami. Uningi okusenzakala namanje ngenxa yokuthi abantu badukisa abantu ngezimfundiso zabo, nabantu ukuthi abafuni ukwamukela iqiniso elikeBhayibhelini, nanokuthi abantu abafika neBhayibheli balitshontsha ulwazi leBhayibheli, balijika ngenxa yokuthi abantu babengambulelwe, babafundisa imfundiso zeBhayibheli ngendlela ezifunwa yibona ukuze badukise abantu. iBhayibheli abantu bazi ukuthi lafika nabelungu, abantu bazi ukuthi uJesu Kristu uyindoda emhlophe namehla blue enenwele ezigold, uNkulunkulu uyindoda emhlophe enentshebende egqoka impahla ezimbalabala, nomoya engcwele ijuba. Imfundiso zabantu lokho, akazi asho ukuthi uNkulunkulu uyindoda emhlophe yena, ubaba indodana yakhe uJesu Kristu inenwele ezimhlophe eziblue, inenwele ezigold namehla blue, isithombe sayo sikodongeni, nomoya engcwele ijuba enehlamvu lomlomo, enohlamvu lehlaza emlomeni. Athi ke ngihlala esithombeni, uma nifuna ukubona mina nobona ngesithombe. uNkulunkulu akaze ayisho yonke le nto leyo. Uthi ohlala endaweni ezithekile, akekho umuntu osekwabona uNkulunkulu waphila. Kusho ukuthi umuntu uNkulunkulu ekhaya odongeni noma uJesu Kristu odongeni, wena uNkulunkulu wakho noJesu Kristu wakho nomoya engcwele bahlala odongeni. Lokho kuyimfundiso zabantu, lezi zinto lezi
ezikhulayo zilokhu ezikhohlisa abantu benda ekudukeni baze bathi bebona isithombe batshe babona uNkulunkulu. Izinto lezo engikhule nami ngidukiswa ngazo kwaze kwafika isikhathi la uNkulunkulu esefuna ukuzambula waveza iqiniso liphansi eBhayibhelini. Uma ukuthi wena uNkulunkulu uvumile ukuthi umazi kahle hle uNkulunkulu uyafuna ukuthi bonke abantu bamazi, kodwa ke uthi ngiyokuba nomusa kulabo ngiyokuba nomusa kubona ngokuba uNkulunkulu wazi inhliziyo zethu. So uthe uNkulunkulu mesezambula kumina ngase ngimfuna ngawo umkhuleko ukuthi ngimthandaze ngizithobe kuyena, ngivuma ukuthi ngiyisoni, ngifuna yena ngilungise ngezwi lakhe, ngibopha ibhande, ngizila ukudla, ngithandaza njengoba namanje ngisaqhubeka ngenza, ngifunda iBhayibheli ngokuqonda, ngicela yena ukuthi angiqondise angihambulele ezinye izinto ngokuba iBhayibheli liyimfihlakalo. Ingakho kumele ukuthi uma uza kulona uzinikele ekutheni wena ufuna ukwazi ngoNkulunkulu, uyazinikela kuyena ukuze uNkulunkulu azambule kuwena. Ngokuba uma uza ngokuqonda kwakho ufuna ukuthi wena uliphikise iBhayibheli, vele uNkulunkulu uzokunikela ekudukisekeni ngokuba yini wena awuzithobi, uza ngokuthi wena uyazi. So ingakho ke sinabantu abaningi abadukile bengafuni ukwamukela imfundiso yeBhayibheli, bengafuni ukwazi imfihlakalo yeBhayibheli. Abanye bathi beyazi bese baphume bahambe indlela zabo eziseceleni ukuze bagcwalise izinkanuko ngokuba izwe selibaluthile lathatha indawo kaNkulunkulu ezinhlizweni zabo, bagcina bengesenawo amandla ukuthi baphikisane nezinto zezwe ngoNkulunkulu ngokuba uNkulunkulu akasenandawo empilweni zabo. Kodwa ke uthi uNkulunkulu intando yakhe iyenzeka emhlabeni njengasezulwini, and uthi uyena futhi onikela abantu ekudukiseni ngoba bafuna ukwamukela iqiniso. Ubabekile abaprofethi bakhe, wababeka abapostoli, waseletha lendodana yakhe ukuze avule ukuqonda kubantu, bazi abantu ukuthi yini uNkulunkulu ayifunayo. So uNkulunkulu akekho mhlophe and akayena umlungu, uyinkazimulo yakhe akekho ongayichaza. uJesu Kristu asinalo ulwazi lokuthi ke wayenjani ngokukhala, kodwa engikwazi ukuthi akaqhamuki phesheya kwezilwandle. Bonke abantu baqala leAfrika ukwakhiwa, noma ngekona eAfrika la, kodwa ke ngaphezulu ngako Ethiopia, ngako Ephraim, engadini yase-Eden. Yilapho lisho khona iBhayibheli. Kodwa ke ngokombhalo sohlola ukuthi uNkulunkulu uthini ngokombhalo. Umbuzo wokuqala ukuthi ke uNkulunkulu uAdam noEva badala babe kanjani. Sobheka ngencwadi yaGenesis yokuqala, sobheka nje soqala sibheke ukuthi uNkulunkulu wakhani kwincwadi yaGenesis yokuqala verse 1, mase siyahamba siya verse 26, mase siphuma ku verse 26, mase siyahamba mase siya ku verse 4 or verse 5, sifune chapter 1 chapter 5 verse 1, mase siyadlula siyaqhubeka. Incwadi yokuqala kaMose ethiwa uGenesis, isahluko sokuqala, ivesi lokuqala. Ekuqaleni uNkulunkulu wadala izulu nomhlaba. uNkulunkulu ngaphambi kwakho konke wadala izulu nomhlaba. Uma edala izulu nomhlaba wayesevele efuna ukwenza lokho ukuze phakathi azikhazimulise ngokuthi akhe konke akwakhile phakathi emhlabeni. Ekwakhela umuntu njengoba uNkulunkulu akha umhlaba mase afake ilanga nenyanga nenkanyezi nesibhakabhaka, ahlukanisa amanzi kuvela izihlahla akhilwane, mase egcineni kwakho konke bese akha umuntu, athi umuntu akabuse phezu kwezilwane nakho konke okukhona emhlabeni. Kodwa ke ngaphambi kwalokho ukuthi uNkulunkulu wadala ke izulu nomhlaba. Umhlaba wawuyihlane, Kwangekho lutho before uNkulunkulu awakhe umhlaba. Hambe kwincwadi yase-Efesu chapter 1 verse 3. Haleluya. Incwadi yompostoli uPawulu kwabase-Efesu, isahluko sokuqala,
ivesi lesithathu. Makabongwe uNkulunkulu, masimbonge uNkulunkulu, uyise wenkosi yethu uJesu Kristu. uyise wenkosi yethu uJesu Kristu. So thina sikhishiwe ngaphandle ekutheni sibe amadodana namadodakazi. Why? Ngokuba siyizoni. Uma sifuna ukuba amadodana njengoJesu Kristu, fanele senze intando kaNkulunkulu njengendodana yapheleliswa, yenza konke uNkulunkulu ayifuna, yaseke ikhazibuliswa yayezulwini. Ingakho kuthiwa ke makabongwe, haleluya, uNkulunkulu uyise wenkosi yethu. So umuntu ofuna ukuba indodana fanele enze intando kaNkulunkulu njengoJesu Kristu. Uyise wenkosi yethu, uyise wenkosi yethu uJesu Kristu, uJesu Kristu osibusisile, usibusisile ezulwini kuKristu ngesibusiso sonke sokomoya. Usibusisile ezulwini uJesu Kristu ngesibusiso sonke sokomoya sikamoya. Akushiwongo ukuthi ngokwebala noma ngokwemali, sibusiswe ngesibusiso sikamoya. Kudingakala kuphela uNkulunkulu wakha umuntu, wasefaka umoya kuyena, waphefumulela umoya wokuphila. Ingakho uphila wamakha ngodaka phansi ubumba. So ngeba ethi ke sibusiswe ngokamoya besithini, njengalokho asikhethela. So uNkulunkulu usikhethile kuye usikhethe ngothando, bani? kuye Usikhethe kuye, ukuthi uNkulunkulu senziwe njengaye, simfanekiso kaNkulunkulu ngothando. Yenza lonto leyo ukuze ngaphambi kokusekelwa, ngaphambi yonke into kufanele silalele sithini, uNkulunkulu ngaphambi kokusekelwa komhlaba kwezwe ukuba sibe ngcwele, kufanele ukuthi ngaphambi umqondo wakhe ukuze kufike kulomcabango wokuthi kufanele akhe umuntu, ufuna umuntu wakhe ukuthi abe ngcwele, ngokuba yena singabi nakusolwa, ngokuba yena ungcwele. Nathi kufanele methi wakhe umuntu umfanekiso wakhe, uma engcwele kusho nami kufanele ngibe ngcwele. So kuphambi kwakhe akufanele ngibe nokusoleka. Haleluya, Yes indaba. So manje la kwincwadi kaGenesis, njengoba uthi uNkulunkulu wawakha umhlaba, bese ithi ke ku verse 26. haleluya, incwadi uGenesis isahluko sokuqala verse 26. Yes sir. uNkulunkulu wathi masenze abantu ngomfanekiso wethu. Wathi uNkulunkulu masenze abantu ngomfanekiso wethu, basifuze, kufanele basifuze, babuse phezu kwezinhlanzi zolwandle nezinyoni zezulu nezima. Haleluya, kufanele sakhe abantu ngomfanekiso. umfanekiso. Amen. uNkulunkulu akazasho ukuthi uyinhlobo yomuntu, uthi phela ungcwele. Wakhe umuntu ngomfanekiso, umfanekiso wethu. Methi owethu ukhuluma nobani? Kusho ukuthi khona umuntu anaye, khona umama, kusho ukuthi uyafuna isizalo. Methi uNkulunkulu ke wakha umuntu ngaphambi, wakha umuntu phansi odakeni, wakha umuntu phansi odakeni. Mase ithi incwadi kaJohane chapter 1 verse 1, uNkulunkulu nezwi lakhe bamunye. Amen. Incwadi ivangeli ngokukaJohane, Incwadi ivangeli ngokaJohane isahluko sokuqala, ivesi lokuqala. Ekuqaleni wayekhona, ekuqaleni ngaphambi kwakho konke kwakukhona ulizwi. Ulizwi wayekuNkulunkulu. Ulizwi yima ngathi abantu abawuthu lapho kodwa umuntu oyedwa angithi ulizwi wayekhona ekuqaleni ngaphambi kwakho konke. Yima angifuni ujahe, khona ulizwi ngaphambi kwakho konke. Lo lizwi lo uthi wayekubali, wayekuNkulunkulu. So ulizwi uNkulunkulu. Imake emva kwalokho besithini, ulizwi wayenguNkulunkulu. Haleluya. Ithi ulizwi wayenguNkulunkulu, kuthi ulizwi
ukhona uNkulunkulu Hallelujah. unguNkulunkulu Yes, Lord. uNkulunkulu nezwi lakhe Yes, Lord. bayinto eyodwa. Yes, Lord. You understand? So uma kukhona izigilosi lezo zigilosi ziphuma kulizwi. Yes, Lord. Amen. Uma kukhona Amen. umuntu lowo muntu uphuma kulizwi. Yes, Lord. Amen. Ulizwi unjani? Hallelujah. Ahambe kwincwadi kaJohane chapter 4 Hallelujah. verse 24 sibheke ukuthi ulizwi unjani. Sifuna ukubheka ulizwi ukuthi unjani. Safuna ukukhipha lengqondo kubantu abangenakho ukuqonda abathatha iBhayibheli ngokwenyama. Bafuna ukuthi iBhayibheli likhulume lento ezojabulisa bona ukuze bazibone engazi ukuthi bawobani, engathi babalekile. Lalela, uma ukuthi uJesu Kristu noma uNkulunkulu ufuna ukuthi wayemnyama umuntu oqala uAdam, asinankinga nalokho. Kumina kubalekile lokho. Kodwa into ebalekile inhloso kaNkulunkulu ukuthi sibe ngcwele, and into eyenza ukuthi uNkulunkulu angabali ukuthi ke uNoah noma uJesu wayenjani noma uAdam wayenjani. Ingoba ke uNkulunkulu wazi konke. Uyabuka namhlanje nibanga izinto eziwubula ezingathi nibanga ubuhlanga. Nibanga ubuhlanga engathi ubuhlanga kuzokufaka ezulwini. Kanti akubona uhlanga ukufaka ezulwini. Ukuhlinde kufaka ezulwini ukulunga kwakho nobungcwele bakho. Ngokuba baningi abantu abazitshela ukuthi ama-Muslim njengoba ecebile uNkulunkulu uyabathanda kusho ukuthi abusisiwe. Kodwa abantu abaningi banemali kodwa bamfuna uNkulunkulu. iBhayibheli abalazi noma bethandaza bathandaza ngamadimoni. Bathandaza kubantu kodwa babiza igama likaNkulunkulu kodwa bayenza intando yakhe. Labo bantu abanjalo bayesihogweni. So uma ke ulizwi eNkulunkulu message incwadi ngokukaJohane isahluko sesine. Sesibheka ke manje ukuthi ke uNkulunkulu ngabe ungumuntu ofana nami yini ngokwebala. Incwadi ngokukaJohane isahluko sesine verse 24. uNkulunkulu ungumoya. uNkulunkulu ungumoya. So umfanekiso kaNkulunkulu yilo muntu ongaphakathi. Amen. Lo muntu ongaphandle isakhiwo. Yes, Lord. Yes, So uma qhamuka iChina umfanekiso kaNkulunkulu lo. Uma qhamuka umuntu omnyama umfanekiso kaNkulunkulu lo. Uma qhamuka umlungu umfanekiso kaNkulunkulu lo. So inkinga umoya ongaphakathi kumuntu lo owenza abantu babe yikhohlakali njengokuba ke umuntu wadala umuntu. I mean uNkulunkulu wadala umuntu ngomfanekiso wakhe. So uma esedalile umuntu ngomfanekiso wakhe, wamdala ngomfanekiso kaNkulunkulu. Wabadala owesilisa nowesifazane. Badala abantu abawu-2. So labantu abawu-2 ubadalile uNkulunkulu. Mase kuthi njengoba badalile abantu abawu-2 kwincwadi yeSambulo chapter 12 le ithi khona kwaba khona impi ezulwini. Kwakhishwa uSathane azange asatholelwe indawo yakhe waphonswa emhlabeni. Ngijima umfunele lo ncwadi leyo. Sambulo chapter 12. Hallelujah. Verse 7. Hallelujah. Amen. Incwadi Sambulo isahluko 12 verse 7. Yes sir. Kwase kuba khona ukulwa ezulwini. Imali. Umbono lo. Yes Lord. Oqhamuka kuJohane. Johane umpostoli. Kufika umbono kuyena ngento eyenzeka ezulwini ngaphambi kokusekelwa komhlaba. So njengoba ke kwenzeka lento le yokuthi kuyena aboniswe into eseyenzakalile. Ingakokwenzeki seyenzakalile kodwa ke yenzeka ngaphambi kokuthi kudalwe umuntu. Sathane wakhishwa ezulwini ngaphambi kokuthi kudalwe umuntu. Ezolonto le waphonswa kuphi emhlabeni. Njengoba ephonswa emhlabeni akatholelwanga indawo esikuthini incwadi. Kwase kuba khona ukulwa ezulwini. Incwadi iSambulo isahluko 12 verse 7.
kwase kuba khona ukulwa ezulwini. Yes sir. uMikhayeli nezingilosi zakhe uMikhayeli nezingilosi zakhe balwa noDraco. balwa noDraco. uDraco usathane. noDraco walwa nezingilosi zakhe. noDraco usathane balwa bethi balwa back. Kepha bezama ukulwa nengilosi zikaNkulunkulu. kepha kabaze banqoba. Kodwa ke bahluleka ukunqoba ngokuba kukho ngaphezulu kwamandla kaNkulunkulu. Nendawo yabo kayabe isafunyanwa ezulwini. So indawo yaSathane ayisekho ezulwini. Yes Lord. Njengoba ekhishiwe, Yes Lord. indawo yakhe ayisekho ezulwini. Akanandawo. Akanandawo ezulwini. So njengoba engenandawo ezulwini, hambe lapha kwincwadi kaIsaiah chapter 14. Sibheke ukuthi uSathane mesekhishiwe ezulwini Hallelujah. uthini. Uzoqala phaya kuverse 12. Hallelujah. Incwadi uIsaiah isahluko 14 verse 12. Yes sir. Yeka ukuwa kwakho ezulwini. Yeka ukukhishwa kwakho Sathane ezulwini. Khwezi elikhanyayo. Inkanyezi yobumnyama ezenza ukukhanya. Ndodana yokusa. Indodana yokusa kusho ukuthi ke kuyindodana yomuntu okhanyayo, ungindodana kaNkulunkulu, kodwa ke yona seyikhethe ukuhamba indlela yobumnyama. Ngokuba ke njengoba enza ukukhohlakala ezulwini, ingoba yini ufuna ukuphambana nentando kaNkulunkulu. So ngesikhathi ezama ukwenza intando yakhe uNkulunkulu wasemkhipha uyingilosi zikaNkulunkulu zasezilwa neingilosi zakhe uSathane abasebehlangene nazo bezama ukuthi benze intando yabo ezulwini, basebekhishwa nabo abasatholelwanga indawo. So manje nake nokunqunya kwakho phansi. so wayesekhishwa waphoswa emhlabeni. Yes Lord. Qhubeka. Nokunqunywa kwakho phansi. Yes sir. Hallelujah. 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 Yes, Lord. 14. 14:12. 14, 12. Yeah. Funshashe baba. Nokunqunywa kwakho phansi. Yes sir. Hallelujah. Wena owuthobisa izizwe. Yena lo owathobisa izizwe, njengoba izizwe namanje zibuswa umoya womngcola, zibuswa umoya womnyama. Wena wathi enhlizweni yakho. Wathi uSathane enhliziyweni yakhe, ngiyakukhuphukela ezulwini. uthi enhliziyweni yakhe yena uyakukhuphukela ezulwini. Ngiphakamise isihlalo sami sobukhosi. Yena ufuna ukuthi abe nesihlalo sakhe ezulwini. Ezulwini sinye isihlalo sikaNkulunkulu. Akekho omunye uNkulunkulu amfunayo. Akekho omunye afuna ukubonisana naye. uNkulunkulu onomoya. Ngokuba uzenzele konke ngenkazimulo yakhe nangamandla akhe. So uSathane unomona, unenhliziyo ekhuni, unenhliziyo embi, akafuni ukuthoba. Ufuna yena ukuthi azenze njengoba ethi ke wathi enhlizweni yakhe uyakhuphukela ezulwini, abeke isihlalo sakhe sobukhosi, besenzani phezu kwezinkanyezi zikaNkulunkulu. acindezele ini Phezu kwezinkanyezi zikaNkulunkulu. So ngokuba ke akakwazi ukwenza lokho ezulwini, akakwazanga ukwenza lokho ezulwini, wayeseze emhlabeni. Ngihlale entabeni yomhlangano. Wayeze emhlabeni wazokwenza lokho kubantu bakaNkulunkulu. Ngasekugcineni kwasenyakatho. Njengoba ke uSathane ubusa emhlabeni, umoya wakhe wokugcola ubusa emhlabeni. So njengoba ke uSathane ekhishiwe ezulwini, siya la ekutheni ke incwadi yaGenesis chapter 3. Umoya kaSathane usuzongena ungcolisa umuntu. Ngokuba umuntu kuphila umoya kaNkulunkulu, uNkulunkulu umoya wakhe uphefumulela umuntu. Ngenxa yokuthi ke isitha uSathane lo moya ongcolile wakhishwa ezulwini walethwa phansi emhlabeni. Yes Lord. Qhubeka. Incwadi uGenesis isahluko sesithathu. Yes sir. Iverse lokuqala. Inyoka yayinobuqili. Inyoka yayinobuqili Kunazo zonke izilwane zasendle. kunazo zonke izilwane
zasendle Yes, sir. abezenzile uJehova uNkulunkulu. Yathi kowesifazane, ngempela uNkulunkulu ushilo yini ukuthi ningadli emthini nasensimini na? So manje na-ke lo moya kaSathane usuzolinga bani? Umuntu wesifazane. Uzolinga umuntu wesifazane ukuthi njengoba uNkulunkulu ethe kuAdam, lingadla zona zonke izithelo ezikhona kodwa luyamuthi ningawudli. Wadala umuntu wesifazane. Wawuthola lo umyalelo lo ukuthi naye kuthiwe singawudli luyamuthi kodwa sidle yonke into ekhona. USathane wayesefika kumuntu wesifazane. uAdam engekho ngokuba wayekhona wayezokwazi ukuthi akhumbuze umuntu wesifazane. Kodwa ke ngenxa ukuthi wayengekho ingakho uSathane akwazi ukuthi abe namandla umuntu wesifazane ngoba amthole yedwa. Wayesethini? Hallelujah. Ngempela uNkulunkulu ushilo yini ukuthi ningadli emthini yasensimini na? Owesifazane wathi enyokeni, singadla izithelo zemithi yasensimini, kepha ngezithelo zomuthi ophakathi kwensimu uNkulunkulu ushilo ukuthi ningazidli, ningazithinti. Njengoba ke kushiwo umuntu wesifazane bakhulume babe nengxoxo back and forth noSathane. uSathane athi ke uNkulunkulu ushilo ukuthi ningazidli kodwa usho ngoba uyazi ukuthi uma nizidla niyobe nani senivuleka amehlo, senifana naye uNkulunkulu, senikwazi ukuhlukanisa okubi nokuhle. So umuntu wesifazane wasewayibuka lento, wasibuka isihlahla wathi hey, lesihlahla siyakhanga ukuthi nami uma ngisidla ngingagcina sengihlakaniphile. Walingeka umuntu wesifazane wasithatha isihlahla wasiyasidla. Njengoba esesidla ke sewele esonweni, usephulile umyalelo kaNkulunkulu. Lo moya omubi usumngenile. Umoya omubi usumngenile. So uma ke esethatha isithelo sesinika indoda yakhe nendoda yakhe eseyenza the same thing yokuphula umyalelo kaNkulunkulu. Bobabili manje sebebhukuda kusona isono. So nje bebhukuda esonweni uNkulunkulu meqhamuka. Uqhamuka kubona bezwe izwi lakhe uNkulunkulu ngezikhathi zantambama, ngesikhathi uNkulunkulu eqhamuka. Bona bese emva kwalokho bahamba bayocasha ngokuba bathe bese besidlile isithelo base bezibona ukuthi banqunu bambozifihla umzimba wabo. Base bethatha amahlamvu bafihla umzimba. Waseqhamuka uNkulunkulu wamemeza uNkulunkulu ke seyacaca ukuthi batashile. Usethi uAdam ke uthi uNkulunkulu, Adam uphi na? Athi uAdam ke wathi ngizwe izwi akasakwazi ukumbheka ngokuba isono sesiyamtshela ukuthi wena umuntu. uSathane useyambusa uAdam. uSathane usengenile kuAdam, useyamazisile ukuthi khona into enhle nento embi. So wena wenze into embi, ingakho manje usibona ukuthi umuntu. Njengoba usibona ukuthi umuntu manje akusamele uwe phambi koNkulunkulu. Ingakho uNkulunkulu ke akha isikhumba wabagqokisa wabafihla umzimba wabo ngokuba ke banqunu manje sebekwazi ukuhlukanisa into embi nento enhle. Kodwa ngaphambi kwalokho babengenamahloni, babengazi lutho. So uma umoya songenile umuntu wesifazane, lo moya lo umuntu wesifazane yilo moya lo owangena kwindodana yabo uKayini yokuqala. Hallelujah. Lo moya lo mubi yilo moya lo osuthwelwe uKayini. Njengoba uKayini ethwele lo moya lo, so manje naye uqalekisiwe ngokuba wabula wachitha igazi. Yena oqala wachitha igazi. Uma wakhe owokuqala owaphula umyalelo kaNkulunkulu, indodana yabo yokuqala uKayini iyona eyaqala ukuchitha igazi kamfowabo. Bebanga izinto ezubulu ukuthi ke uKayini wasukela umfowabo Abelo wambulala. uKayini unikele ihlahla namafruit nezithelo. uNkulunkulu wakajabula. uAbel wanikela ngomnikelo wezilwane zakhe azifuyile. So kwamphatha kabi uKayini lokho umona
wokuthi omunye uyanconywa wena uyacorrectwa awufuni ukucorrectwa ubona ukuthi lo wenze kahle uyena uvimbezelayo ekutheni wena unconywe wena utshela ukuthi uma ubulala lo muntu owenza kahle wena uzonconywa kanti awazi ukuthi wena uyaqhubeka wena wenza kabi kakhulu esikhundleni sokuthi wena ubukele lo owenza kahle bese wena uyalungiswa inkinga yemoya kaSathane yilokho ufuna wena ubone ungafuni ukutshelwa ukuze wena ulungiswe uSathane njengoba akhishwa ezulwini akakhishwelanga ulutho ingoba akafuni ukulalela nokulungiswa so njengoba ke ezemhlabeni ithi incwadi yesambulo chapter 12 from verse 12 hallelujah incwadi isambulo isahluko 12 from verse 12 ngalokho thokozani nina mazulu so ngokuba uSathane ukhishwe ezulwini ithi incwadi thokozani nina mazulu nabahlala kuwo maye kuwe mhlaba kusho ukuthi manje yakhalela umhlaba ukuba ke uSathane ukhishiwe ajabulile amazulu ngokuba ingilosi zikaNkulunkulu zimnqobile uSathane ezulwini amen zamkhipha maye kuwe mhlaba ukhalela umhlaba lekhona kwehliselwe khona uSathane nakuwe lulwandle nalo ulwandle ngokuba uSathane wehlele kini imoya kaSathane uthola olwandle ngaphansi kolwandle uthola ngaphansi komhlaba uma ufa uya ngaphansi komhlaba lalela khona imfihlo engifuna ukutshela yona uma inja noma inkomo noma inyoka noma inyoni ifa umphefumulo wayo awuye ezulwini uyaphansi ingakho kuthiwa uma ufa eHades ushawa inyoka udliwa izilwane kodwa ufi ngokuba yini imoya yazo ibhajiwe phansi ile khona ezojezisa khona abantu abangafuni ukuzwa so umoya kaSathane ungaphansi wehlelekini enolaka olukhulu wehlelekini ungaphansi wenza yonke into ngaphansi uma esephuma aphume namacebo azodukisa abantu afake umoya kubantu ezobadukisa njengoba ke ehlele emhlabeni uma ke kuthiwa umuntu angeke aze avuke umlilo uphenjiwe kwabafileyo kusho ukuthi ke ngaphansi komhlaba ile khona kuphuma khona impethu khona izimpethu lezi zenyama khona izimpethu zikamoya lezi impethu ezidla ke lo muntu wakho ngaphakathi lo waphefumulelwa uNkulunkulu uma engcolile ngokuba ke le mpethu lezi ezingaphansi zizofa kodwa ke zizobe ziqhubeka nazo ngoba umphefumulo wazo uyaphuma le khona you understand yonke into ephilayo inomphefumulo iyaphila iphila ngokuthi ayibona uma seyifile nayo iqhubeka iphile yenze nomsebenzi lo ejalela ukuthi wenze so inyoka ngaphansi iyaphila nomphefumulo wayo njengoba ifi ishona phansi hambe kwincwadi Imfundiso chapter 9 funa ukwavezela ukuthi ke ilwane aziyi ezulwini hallelujah incwadi umshumayeli isahluko 9 yes sir hallelujah ngiphe chapter verse 8 hallelujah verse 8 incwadi umshumayeli isahluko 9 verse 8 izingubo zakho mazibe mhlophe Ecclesiastic umshumayeli angithi amen amen verse 9 hallelujah thokoza ngokuphila nomkakho omthandayo zonke izinsuku zokuphila kwakho okuyize oziphiwayo phansi no awuhambe lapha ku verse 3 incwadi umshumayeli isahluko sesithathu amen
Hayi ngifuna uchapter 9 verse 3. Incwadi isahluko umshumayeli isahluko 9 ivesi lesithathu. Kubi lokho kukho konke okwenziwa phansi kwelanga ukuthi bonke behlelwa yinto enye. Ngalokho izinhliziyo zamadodana abantu zigcwele ububi nobuhlanya busezinhlizweni zabo besekhona andukuba baye kwabafileyo. Ohlangene nabo bonke abaphilayo kukhona ithemba kuye, ngokuba inja ephilayo ingcono kunengonyama efileyo. Ngokuba abaphilayo bayazi ukuthi bayakufa, kepha abafileyo abazi lutho futhi abasenawo umvuzo, ngokuba ukukhunjulwa kwabo sekukhohlakelwe. Uthando lwabo nokuzonda kwabo nomhawu wabo sekuphelile futhi abasenaso isabelo nanini kukho konke okwenziwa phansi kwelanga. Hamba udle isinkwa sakho ngentokozo, uphuze iwayini ngenhliziyo enhle, ngokuba uNkulunkulu usevumile imisebenzi yakho. Izingubo zakho mazibe mhlophe ngezikhathi zonke, nekhanda lakho malingasweli amafutha. Thokozani ngokuphila nomkakho omthandayo zonke izinsuku zokuphila kwakho, okuyize okuphiwe phansi kwelanga zonke izinsuku zakho eziyize, ngokuba lokhu kuyisabelo sakho kulokhu kuphila komshikashika wakho owushikashikayo phansi kwelanga. Konke isandla sakho esiyokufumanayo ukukwenza, kwenze ngamandla akho, ngokuba akukho msebenzi namcabango nakwazi nakuhlakanipha endaweni yabafileyo lapho uya khona. Ngabuye ngabona phansi kwelanga ukuthi ukujaha akuyi ngabanejubane, nokulwa ngamaqhawe, nesinkwa ngabahlakaniphileyo, nengcebo ngabaqondileyo, nomusa ngabanokwazi, ngokuba bonke bahlangabezana nesikhathi nethuba, ngokuba umuntu akasazi isikhathi sakhe. Njengezinhlanzi ezibanjwa enetheni elibi nezinyoni ezibanjwa ogibeni, kanjalo amadodana abantu abekelwa isihibe ngesikhathi esibi, lapho siwehlela ngokuzumayo. All right. Uhambe lapha ku chapter 10 futhi. Hallelujah. Ngifuna lapha ku chapter 10 ungiphe lapha u verse from verse 8. Umshumayeli isahluko 10 verse 8. Siyabonga manje. Omba umgodi uyakuwela kuwo, nodiliza ugange uyakulunywa inyoka. Omba umgodi. Amen. Uyakuwela kuwo,
nodiliza ugange uyakulunywa inyoka, okhipha amatshe uyakulinyazwa yiwo, nobanda izinkuni uyakuba sengozini ngazo. Uma insimbi ibuthunti umuntu angaloli usiko, uyakhamelela ngamandla. Ufunda verse 8 again. Hallelujah. Okhipha amatshe uyakulinyazwa yiwo, nobanda izinkuni uyakuba sengozini ngazo. Ngifuna uverse 8. Hallelujah. Omba umgodi uyakuwela kuwo, nodiliza ugange uyakulunywa izinyoka. Ezwa omba umgodi. Amen. Omba umgodi. Amen. Uzimbela umgodi ngokwenza okubi. Yes, Lord. Mesithini emva kwalokho? Nodiliza ugange. Odiliza utonga. Amen. Uyakulunywa izinyoka. Uyakulunywa izinyoka. Yes, Lord. Ilapho ke. Amen. Amen. Hallelujah. Umphefumulo engazuvuka ingakho kuthi into ukuthi laNkulunkulu iphenjiwe ngaphansi kuba le khona ukufa. Yes, Lord. Ile khona kukhona abafileyo abangezuvuka ngokuba bonke abenza intando yaNkulunkulu bayovuswa egcineni bakhazimuliswe. Amen. Kodwa ke inyama negazi yayingena ezulwini. Yes, Lord. Lo muntu ongaphakathi kuwena lo uNkulunkulu amphefumulela uyena lo. Amen. Oyakuwe phanishwa ngokudliwa izinyoka ngaphansi bese ahlulelwe egcineni kwakho konke umhlaba sogoqwa ngokuba usukulindile ngesikhathi udliwa izinyoka ngemisebenzi yakho. Yes, Lord. So manje ngifuna siveze indaba kaNoah. Hallelujah. Ngifuna indaba kaNoah. Indaba kaNoah, uNoah ukuthi yini emenza ahlobane noNkulunkulu. Hallelujah. So kala phaya kwincwadi kaDeuteronomy chapter incwadi yakhe uGenesis chapter 5. Amen. Hallelujah. Siqala phaya kwincwadi kaDeuteronomy chapter Genesis chapter 5. Amen. Incwadi uGenesis isahluko sesihlanu ivesi lokuqala. Lokhu kuyincwadi yezizukulwane zika-Adamu. So isizukulwane zika-Adamu inzalo kusukela ku-Adamu kubantu bokuqala basebezala. Amen. Baba nezingane njengoba uAdamu bazala indodana. Amen. uKhayini basebezala noAbel. Amen. uAbel wabulala umfowabo, kwamini uKhayini wabulala umfowabo. Ehambeni kwesikhathi uNkulunkulu wayesenika uAdamu indodana igama layo uSeth. Yes, Lord. Bhala uthini ngesiZulu lapho manje ngibiza ngesiNgisi uSeth babiza ngoba Sethi. Amen. So uSethi ngaphansi kwakhe kwaphuma indodana eyabizwa uMatusela. Yes, Lord. uMatusela wayesezala ngaphansi kwakhe kwakuleso sizukulwane kwaphuma indodana ebizwa ngoEnoki. Yes, Lord. Enoki. Amen. Ndelungile. Indoda eqotho eyafunda ngokuhlakani nokulungiswa kaNkulunkulu. Amen. Emva kwalokho wafundisa isizwe. Yes, Lord. Esasikhona ngaleso sikhathi ngoba abantu basebeqala bephumile endleleni zikaNkulunkulu. Wabafundisa uEnoki. Amen. Egcina imiyalelo kaNkulunkulu, ebafundisa nangokulungiswa kaNkulunkulu. uEnoki wasethola indodana kwaphansi kwakhe kwaphuma uLameki. Yes, Lord. uLameki kwahamba kwaphuma indodana uNoah. Yes, Lord. uNoah unamadodana amathathu. Yes, Lord. uNoah wayeyindoda naye eqotho elungileyo. Yes, Lord.
esaba uNkulunkulu ehamba ngendlela zikaNkulunkulu igcina usiko luka Enoch lokusaba uNkulunkulu nokulandela imfundiso kaNkulunkulu. So njengoba ithi ke uAdam wafa eseneminyaka ewu930. Yes, Lord. Yes, Lord. Kwase no Seti naye waphila iminyaka ewu800. Wayesethola indodana. Yes, Lord. Amen. Wafa uSeti. Kwase kuze kufika kuEnoch, kwaze kwafika uMatusela kuEnoch, kwaze kwafika kuNoah. uNoah bese sifika uNoah yena njengoba indoda elungileyo. Njengoba indoda elungileyo ngifuna ukuthi siqale lapha ku uqale lapha ku chapter 5. Yes, Lord. From verse 24. Hallelujah. uEnoch incwadi uGenesis isahluko sesihlanu verse 24. uEnoch wayehamba noNkulunkulu. uEnoch wayendoda ehamba noNkulunkulu. Akafanga uEnoch wakhushulele ezulwini ngenkazimulo kaNkulunkulu. Kepha wayengasekho nje ngokuba uNkulunkulu wamthatha uNkulunkulu wamsela ngaphezulu. So yonke uNkulunkulu amthatha wayesezele indodana ekuthiwa uMetusela. uMetusela wazala uLameki. uLameki wayesephila iminyaka iminyaka eyikhulu namahlanu. Iminyaka eyikhulu namahlanu ayishagalombili nambili. Amen. Wazala indodana wayiqamba igama lokuthi uNoah. So uNoah wazalwa wayesemqamba legama wayesethi yini indoda yamqamba legama lo ethi lo uyakusiduduza emsebenzini wethu nasenkathazweni yezandla zethu. So njengoba uNkulunkulu ngesikhathi sewonile uAdam noEve. Yes, Lord. Yes, Lord. Wabaqalekisa wathi ke ekusebenzeni kwenu wena umuntu wesifazane uyakuzala izingane kabuhlungu. Yes, Lord. Inyoka iyakuba isitha iyokushaya izithende. Yes, Lord. Kusho ukuthi ke lo moya lo lokubambile umuntu wesifazane umoya wenkohliso. Yes, Lord. Wena uSathane umshaya ikhanda. Yes, Lord. Amen. Indlela yokunqoba uSathane ukuthi ulandele ukuthi ulandele imfundiso kaNkulunkulu yona ndlela yokunqoba. Kodwa isigaba sakho ukuthi uyothola abantwana kabuhlungu uyomemeza ekuzaleni kwakho. Kwathiwa wena umuntu wesilisa uyotshala. Kodwa ke kuyomila Hallelujah. ameva nokhula. Umsebenzi wakho ukuthi ke izilingo ngeke zize ziphele. Yes, Lord. Yingakho kuzomela nihlezi nifuna ubulungiswa kuNkulunkulu. Ngokuba uNkulunkulu uthe esebakhiphile engadini wayesebeka inkemba ephenduka macala onke umlilo. Ukuthi bangakwazi ukweqela ngale lokho ukufa. Ukuze bona bakwazi ukuthi balungiswe. Yes, Lord. Fanele bathethelelwe izono zabo. Yingakho ke kuhamba kuthiwa abahlabe baxolise uNkulunkulu njalo. Amen. Behlabela ukuxolisa kuNkulunkulu bevuma izono zabo. Yes, Lord. Njengoba kubekiwe isikhathi sokuthi ke uNkulunkulu uyokuthumela umsindisi oyakunsindisa ukuze nikwazi ukuthi inqobe uSathane. So uJesu Kristu uqhamuka kanjalo azoba umsindisi ngokuba uNoah waba umsindisi kodwa akakwazanga ukuthi aphelelise konke. Ingakho incwadi ya Sambulo chapter 5 ichaza ukuthi kwabhekwa ezulwini kwabhekwa emhlabeni. Yes, Lord. So Kwabhekwa ngaphansi komhlaba kodwa akatholakalanga. Amen. Hallelujah. Incwadi isambulo isahluko sesihlanu verse lokuqala. Yes, sir. Ngase ngibona esandleni sokunene sakhe oyehlezi esihlalweni sobukhosi.
Fundisha. Incwadi elotshiwe ngaphakathi nangaphandle enamathelisiwe ngezimpawu eziyisikhombisa. Ngase ngibona ingilosi enamandla imemeza ngezwi elikhulu ithi, Kwase kubonakala ingilosi imemeza isibonakaliso lesi esivelayo. Amen. Before ufike uJesu Kristu. Yes, Lord. Yes, Lord. uJohane kwincwadi yesambulo bamvezela izinto ezenzeka Yes, Lord. before noma ngaphambi kokuthi ke zenzeke emhlabeni, zenzeka ezulwini. Yes, Lord. Okusho ukuthi konke okwenzeka emhlabeni kuyisibuko sasezulwini. Yes, Lord. Amen. Okuyikona okukhombisayo ukuthi ezulwini kwenzeke intando kaNkulunkulu, nasemhlabeni kufanele kwenzeke, kodwa ngenxa yokuthi abantu baphila ngaphansi kwencindezelo kamoya kaSathane, Yes, Lord. ingakho beloke benikiwe umusa Amen. ukuthi balungiswe ukuze babuyisane noNkulunkulu, ngokuba uNkulunkulu kwaseqaleni kwangeyona intando yakhe ukuthi umuntu afe. Yes, Lord. Yes, Lord. Hallelujah. Hallelujah. Ngase ngibona ingilosi enamandla imemeza ngezwi elikhulu ithi, ngubani ofanele ukuvula lencwadi? So njengoba uNkulunkulu engayona intando yakhe ukuthi umuntu afe, ingakho emnika i-second chance. Yes, Lord. After i-second chance, njengoba ke uSathane wayetshela ukuthi useqedile ngokuba uyisele esonweni, Amen. uNkulunkulu wayesevele neplan B ukuthi ke noma ngambulala ngokwenyama esonweni, kodwa ke ngingakwazi ukumlungisa ukuthi aphile ngokwenkazimulo ongonaphakade, okusho ukuthi uSathane akanamandla. Yes, Lord. Hallelujah. Hallelujah. Ukuba konke uNkulunkulu akwenzayo kune backup. Ingakho ke lencwadi le yesambulo ithi kwase kuvezwa, Amen. Ngibona ingilosi enamandla imemeza ngezwi elikhulu ithi, ngubani ofanele ukuvula lencwadi nokuqaqa izimpawu zayo na? yes sir. Hallelujah. Kwakungekho namunye ezulwini nasemhlabeni Kwakungekho noyedwa umuntu ezulwini nasemhlabeni nangaphansi komhlaba nangaphansi komhlaba oyenamandla okuyivula incwadi abuke kuyo. akekho owenamandla, okusho ukuthi akekho ezokwazi ukuthi afundise abantu ngendlela eqondile yonke into efuna uNkulunkulu. Ngokuba uMose ngesikhathi abakhipha abantwana baka-Israyeli eGibhithe bawa endleleni ehlane, naye uMose waba nenkani. Amen. uMose wayefuna ukuduba Yes, Lord. ngenxa yokuthi umthwalo womsinda. Yes, Lord. Abantu babeqhubeka bona ngaphansi kwaMose. uMose kwathiwa ke akakhombe itshe nentonga ephethe noma udondolo. uMose walishaya udonga kwaphuma amanzi ngoba uNkulunkulu nomusa. Yes, Lord. So njengoba ke uJesu Kristu esethunyelwe, kuthiwa ke uyena owathunyelwa ilembe noma imvu, Yes, Lord. Amen. uyena owaba umuntu o-perfect Amen. ukuze abuyise abantu bakaNkulunkulu kuNkulunkulu. Yes, Lord. Amen. So indlela yobungcwele le uSathane angekakwazi ukuyiqeda uma ukuthi wena uzobekezela ekhambeni ngendlela efuna uNkulunkulu, Yes, Lord. uzothola lesipho sokuba indodana kaNkulunkulu Amen. Amen. Hallelujah. ngokuba wenza intando kaNkulunkulu. Amen. So manje na ke Amen. uNowa mesezelwe unesizathu sokuthi uzalelwe ngokuba abantu sebephumile ekukholweni nakuhamba endleleni zikaNkulunkulu. Yes, Lord. Yes. Usesathiwe uEnoch. Amen. So mesesathiwe uEnoch. Amen. Amen. Hallelujah. Incwadi kuGenesis isahluko 6 verse 5. Awuqala lapha kuverse 1 esibafezela isizathu. Verse 1. Kwathi abantu beqala ukwanda ebusweni bomhlaba, Kwathi ngesikhathi abantu sebeqala bebabaningi emhlabeni, bezala amadodakazi. kwazalwa amadodakazi. Amadodana kaNkulunkulu ebona amadodakazi abantu ukuthi mahle. Abantu bacanga ukuthi bekhuluma amadodana kaNkulunkulu khulunywa ngengilosi. Hallelujah. Akhulunywa ngengilosi. Uma incwadi yamahubo ithi ke nonke ngithi ningoNkulunkulu, Yes, Lord. kodwa ke niza kufa Amen. Amen. njengabantu Yes, Lord. nezikhulu, Amen. Amen. ngokuba yimini ophila kuze kube phakade.
So lokho kusho ukuthi ke ikhuluma ngabantu ababedalwe uNkulunkulu ithi ke amadodana kaNkulunkulu abona amadodakazi abantu ukuthi mahle. okusho ukuthi ngesikhathi abantu sebande emhlabeni abantu baqala babona abantu besifazane bahle base beqala bevuka umhabholo nomoya omubi lo moya kaSathane uyabuya njalo ufike uhambe ukhishwe uphinde futhi uhambe uhlala ubuye kubantu azithathela abafazi kuwo abantu abathandayo. uNkulunkulu uthi wakha umuntu wesilisa wasethi ke bese makhe umuntu wesilisa wabona ukuthi akukuhle ukuthi umuntu wesilisa beyedwa wathi ngizomakhela umsizi bese bakhile umsizi ngobaba walikhipha kuAdamu wayesebeka umuntu wesifazane phambi kwaAdamu wayesethi uAdamu ke lo ungumuntu wethambo lamathambo ami inyama yenyama yami uyakubizwa ngokuthiwa ke umuntu wesifazane noma indodakazi. So uma indodakazi ke okusho ukuthi ke indoda iyakushiya uyise nonina inamathele kumkayo akushiwo ngokuthi indoda iyoshiya uyise nonina inamathele kubafazi bayo. uAdamu wayemunye nomkakhe babehambaze nomkakhe. So njengoba ke uNkulunkulu ethe indoda yakushiya uyise nonina inamathele kumkayo uNkulunkulu wazi ukuthi ke ubeke umuntu wesilisa ukuthi abe nonkosikazi wakhe oyedwa. Ngokuba abantu sebevuka umona nomoya wokungcola sebeyaqala sebezithathela abafazi ngabaningi azithathela abafazi kuwo abathandayo ezithathela abafazi ngabaningi. So lokho kwandisa ukungcola kuNkulunkulu wasecasuka uNkulunkulu ngaloso sikhathi abantu babephila iminyaka eminingi 900 800 600 kodwa ngeke kwahlanganisa 1000. wayesethi uJehova umoya wami ngalokho usa njalo kumuntu. ngokuba umuntu seqalile uyabhebhetheka esonweni uNkulunkulu wayesethi ke umoya wami ngeke usahlala isikhathi eside kumuntu. Njengokuba eyinyama nje izinsuku zakhe ziyakuba minyaka 120. So ukuthi manje iminyaka yomuntu sezoba 120 uma wevile kulo mnyaka nakhona usabusisiwe. Kodwa uNkulunkulu ngenxa yokuthi wathi abantu ngenxa bayaqhubeka bakhohlakala iminyaka yabo ngizoyinciphisa ibe 120. Ngaleso zinsuku kwakukhona iziqhwaga emhlabeni. So ngaleso sikhathi kwakukhona iziqhwaga emhlabeni Nangasemumva futhi lapho amadodana kaNkulunkulu engena kuwo amadodakazi abantu awazalela abantwana. Sho manje sebeyazenzela umoya wobufebe uqalile ngaleso sikhathi akusagcinwa umyalelo woNkulunkulu ukuthi umuntu athathe umfazi sebethatha abafazi noma besebeyalalana ngaphandle komshado. Lana engamadodana asendulo anamandla anegama lodumo. Kepha uJehova wabona ukuthi ububi bomuntu bukhulu emhlabeni. So ngokuba uyabona ukuthi umuntu uyaqhubeka uyona uyabhebhetheka akafuni ukupheza uNkulunkulu wase ezisola ngokwenza umuntu nokuthi zonke izizindlo zemicabango ngokuba uyabona ukuthi yonke imicabango nemidlinzo ekumuntu yenhliziyo yakhe izinto ezicatshwa ngomuntu zimbi kanjalo. yonke into ecatshwa ngomuntu yimbi. Umoya kaSathane usiyabusa kubantu wayesezisola. Haleluya. Njengoba umoya kabantu sekubusa sebefuna ukuzenzela intando yabo abasenzi intando kaNkulunkulu. Wayesezisola uJehova ukuthi wayebenzile abantu emhlabeni. Ngalokho uNkulunkulu wayengasaneme Wadabuka enhlizweni yakhe. inhliziyo yakhe akaneme uNkulunkulu kusukela ngaloso sikhathi kuze kube namhlanje njengoba sikhuluma. Akaneme uNkulunkulu ngendlela abantu bakhe abadalile abaphila ngayo ngokuba abenzi intando yakhe. So uNkulunkulu ke akuphelelanga lapho. Hambele lapha kuyona lo verse le Wathi uJehova wathi abantu engibadalileyo ngiza kubachitha ebusweni bomhlaba. njengoba ke abantu bedaliwe sosikhathi uNkulunkulu ngokucasuka okukuyena usethi ke abantu kufanele abachithe emhlabeni. Haleluya. Yebo abantu nezinkomo nezilwane nezo zonke izilwane ezikhona emhlabeni ngokuba abanye abantu base bethathe bamixa izilwane bamixa kunencwadi engekho la
incwadi kaJasha Iveza izinto echaza izinto zonke ukuthi abantu basebethatha izilwane amahashi nenkomo bamixe kukhiphe izinto engaqondakali. Lonto leyo isinengiso kuNkulunkulu. Njengoba namanje abantu besenza bemixa izilwane. Amen. Bezalisana izilwane engafanele bezazalisana. Benza ukukhohlakala phambi kwaNkulunkulu. Ngoba ke uNkulunkulu ujalela ukuthi isilwane sibe nohlobo lwaso. So uma wena sowuthatha igundwane nekati uthatha imbewu yakho ukuhlanganisa wenza into ke esinengiso ichilo nobuyaluyalo into uNkulunkulu angayidalanga ngoba wena sowenze kwakho ongadaliwe uNkulunkulu. Ngokuba ngiyazisola ukuthi ngibenzile. Ngokuba manje uNkulunkulu uyazisola ukuthi wenzile umuntu ngokuba umuntu akasalaleli. So ke kwakukhona indoda ke le ndoda le ekuyiyona eyilungile phambi kwamehlo kaNkulunkulu. Amen. Kepha uNoah, Le ndoda igama layo uNoah, wayetholile umusa emehlweni kaJehova. wathola umusa. Akawutholanga umusa ngoba naku wayeyisoni ezizinto ezenziwa abantu kuba naye kuba wayenza lokhu abantu ababekwenza enza ukukhohlakala onakele naye wayezobalwa uNkulunkulu wayezobhubhisa yonke into ngoba sikho namhlanje sonke. Kodwa ngenxa kaNoah uNkulunkulu waba nomusa kuNoah ngokuba wayeyindoda elungileyo. So wayesenza isivumelwano noNoah ukuthi Noah umhlaba ngizobhubhisa ngokuba bonke abantu bonakele. Ngizokunika isikhathi esingango 120 years ukuthi ubashumayeze ukuthi baphenduke endleleni zabo. Wathi ke uzokwakha umkhumbi ngale ndlela engizokuchazela ngayo. Wamchazela uNkulunkulu ukuthi ngifuna ukwakhe kanjani umkhumbi ozokusindisa. Njengokuba uNkulunkulu wathi kuMoses ke wamchazela uNkulunkulu uma efuna ukwakha into ezosindisa abantu uyakuchazela ngokombono. Wachazela uNoah ngokombono, wabizela uMoses entabeni wamkhombisa ukuthi ke itabernacle yakhe efuna kuyakhiwe kanjani. Wayakha ngale ndlela uNkulunkulu ayibonise yona. uNkulunkulu wazibonakalisa kuba prophethi wathi ngizothumela ke indodana yami ekuyiyona ezokwakhipa ndlalami. Nayo yonke lonto leyo yenzeka ngaleyo ndlela uNkulunkulu ayakha ngayo ngokuba leyo ndodana iyisonto. Bonke abantu abafuna ukukholwa nabafuna ukuza uNkulunkulu kufuneka beze kuleyo ndodana. So leyo ndodana wayakha esibelethweni somuntu wesifazane njengoba eshilo ngesibonakaliso. So bonke kuyachaza ukuthi uNkulunkulu uma ezokwakha into ezosindisa uqala asho ukuthi izokwenzeka. Wakha umkhumbi uNoah ngendlela uNkulunkulu amchazele ngawo wawuqeda. 120 years uNoah uyashumayela. Abantu abafuna ukuzwa njengoba namanje kuyashunyayelwa izwi livangeli leqiniso. Abantu abafuna ukuzwa sebephumile ekholweni. Abafundisi bayajola, abafundisi bayafeba. Yini sebekhohliwe uNkulunkulu. uNkulunkulu uloke eshilo eletha abaprofeti eletha izibonakaliso njengoba eshilo kumprofeti uJoel ukuthi ngiyoletha umphefumulo wami enyameni ngiyokwehlela abantu amadodana ayobona izibonakaliso. Abantu besifazane bayoprofeta. Amadoda amadala abuye abe namaphupho. Lo maphupho lawo akuwona amaphupho nje okudlala. Amaphupho khuluma ngokuthi ke abantu bonakele umhlaba uzobhubha. Siyanitshela namanje ukuthi umhlaba uzobhubha ngomlilo. Lo mtshela sitshela yona into eyenziwa uNoah for 120 years. Incwadi uGenesis isahluko 6 verse 9. Yes sir. Lokhu kuyisizukulwane zikaNoah. uNoah wayeyindoda eqotho engenacala esizukulwaneni sakhe. uNoah wayehamba noNkulunkulu. Verse 13. uNkulunkulu wathi kuNoah, ukuphela kwenyama yonke kufikile phambi kwami. So inyama losikhathi leso kumele ibhudiswe ngamanzi. Ngokuba yini? Ngokuba umhlaba ugcwele ukudlwangudlwangu. Ngokuba umhlaba ugcwele ukonakala nokhohlakala okubudlwangudlwangu. Amadoda lalana wodwa. Abantu bayalalana bengashadile. Abantu bajaka utshwala badla semaphathini bagqoka ngendlela engaqondakali. Bagqoka bamba nqunu bafaka opende ebusweni bafaka into zokufakelwa.
abafundisi barobha izwi likaNkulunkulu, abantu abasanikeli, abantu benza yonke into ephambene necebo likaNkulunkulu. Akekho ofuna ukwenza intando kaNkulunkulu. Izisho incwadi kaIsaya athi-ke akekho onokuqonda. Bonke abamazi uNkulunkulu. Ngiyafuna akekho onokuqonda. Abantu abamazi uNkulunkulu. Yes Lord. Ngokuba umhlaba ugcwele ukudlwangudlwangu ngenxa yabantu. So intando kaNkulunkulu njengoba ingenziwa. Lento eyenzeke ngesikhathi sikaNoah. Ukubhujiswa komhlaba, wabhujiswa umhlaba wokuqala. Isizwe sangaleso sikhathi sabhujiswa ngamanzi. Njengoba sabhujiswa ngamanzi, esolandela ithi manje umhlaba uza kubhubha ngomlilo. Amen. Bheka ngiyakubachitha kanye nomhlaba. So bonke abantu ngaleso sikhathi isizathu sokuthi uNkulunkulu anike iplan manje angeke akusekho mkhumbi. Umkhumbi manje uJesu Kristu. Hallelujah, glory to God. You understand? Umkhumbi manje uJesu Kristu. Uma usala kuleli vangeli lokusindiswa, ngeke uze usindiswe. Ngesikhathi sokuthi kubhujiswe abantu ngaleso sikhathi uNkulunkulu ezobhubhisa leso sizwe. Hallelujah. Amen. uNkulunkulu wathi abantu kufanele baphenduke ukuze bangene noma emkhumbini ngoba bangakholwa uzobhubhisa umhlaba nayo yonke into. So manje-ke uNoah wakhethelwa lo msebenzi ngoba wendoda elungile ukuthi asindise abantu ngomkhumbi, kodwa abantu abafunanga ukukholwa. Amen. Wawakha umkhumbi wokuqeda. So wasethiwa kaqoqe zonke izilwane ngathuthu zingene emkhumbini, aziqoqe, waziqoqa uNoah zangena emkhumbini. Emva kwesikhathi uNkulunkulu wamtshela ukuthi-ke emva kwethuka ezu-7 ngizovula amawindi ezulwini, ngivula yonke indawo enamanzi, linethe, gcwala amanzi umhlaba wonke. uNoah wenza njengoba uNkulunkulu esho. Funda umfundele ku-chapter 6. Hallelujah. From verse 20 or from verse 21. Hallelujah. Verse 20. Say from verse 21. Verse 21. Zithathele kukho konke ukudla okudliwayo ukubuthele kuwe. Kuya kuba ngukudla kwakho nokwabo. uNoah wenza njalo njengalokho uNkulunkulu emyalile wakwenza. Njengoba uNkulunkulu imiyalo yakhe isamina namhlanje, iyona le kumele siyenze njengoba uNoah enza umyalelo kaNkulunkulu. Into ezokufaka noma ezokusondeza uNkulunkulu ukwenza umyalelo wakhe njengoNoah. Ngokuba uma ungenzi imyalelo kaNkulunkulu, uzigcina wena umsulwa phambi kaNkulunkulu, nawe uzobhujiswa. Manje-ke akusekho ukuthi izophinde futhi kube khona esinye isizwe esoqhamuka emva kokufa okuzoqhamuka. Ngokuba manje yonke into izophela. Umhlaba uzagoqwa njengengubo ushe. Ngifuna incwadi yaPetro ngishona khona. Hallelujah. Incwadi yesibili kaPetro isahluko sesibili verse 5. Yes sir. Nezwe lamandulo engaliyekanga kodwa wamlondoloza uNoah umshumayeli. Yes sir. Wokulunga ongowesishiyagalombili mhla eletha uzamcolo ezweni elingamesabi uNkulunkulu. Lelo lizwe lelo labo bantu labo osasizwe sasingamesabi uNkulunkulu. uNkulunkulu waletha uzamcolo for 40 days and 40 nights. Ubusuku obu-40 nemini ewu-40 kunetha lingaphezi, linetha imvula uzamcolo, imvula yangempela. So njengoba kwenzeka lokho. Hallelujah. Hallelujah. Ngifuna incwadi kaPetro isahluko sesibili. Incwadi yesibili kaPetro isahluko sesibili. Hallelujah. From verse 9. Hallelujah. From verse 9. Inkosi
iyakwazi ukuhlangulisa ekulingweni abamesabayo uNkulunkulu. Awuhambe verse 3, chapter 3 verse 9. Incwadi yesibili kaPetru isahluko sesithathu verse 9. Yes sir. Inkosi ayilibali ngesithembiso sayo. So isithembiso sokuthi ke lo mhlaba oqala wabhujwa wayethembisile uzobhubhisa. Manje na ke kunesithembiso sesibili sokuthi bonke abantu abeze kuKristu. Uma abantu beze kuKristu ngokuba lo mhlaba lo uJesu Kristu uyasho ukuthi ke izulu lomhlaba lizobhubha kodwa ke izwi lalo lizakuphila okuphakade. So uma ke sebhubha umhlaba wesibili sesiyatshelwa ukuthi uNkulunkulu akalibali ngokuthembisile uthini? Inkosi ayilibali ngesithembiso sayo. Yes sir. Njengalokhu abanye bathi kungukulibala. Njengoba abantu sekhohliwe uNkulunkulu ukunikile isikhathi umusa onikiwe umusa onikiwe wona. Kepha yanibekezelela. Sibekezeleliwe. Ingathandi ukuba kubhubhe namunye. Ngoba akafuni ukuthi kubhubhe noyedwa umuntu. Kodwa ukuba bonke beze ekuphendukeni. Ukuze bonke abantu basindiswe beze kuphendukeni uNkulunkulu sasinikile isikhathi siphila ku-5-2. Siphila ngaphansi kwa-5-2. Emva kwa-5-2 kuzoba ke 3-2. 2-2. 1-2. Mase lithi ke o'clock. Mase o'clock. Kepha usuku lwenkosi luyakufika. Mase kufika usuku lwenkosi. Haleluya. Njengesela. Mhla amazulu njengokuba amazulu yonke into phakathi ngokuhlokoma. iyadlula ngokuhlokoma. Kuyakusha konke. Yonke into phakathi emhlabeni kubhidlike. Haleluya. Haleluya. Yonke into phakathi emhlabeni kubhidlike. iyakusha ibhidlike. Nomhlaba nakho konke okukhona emhlabeni nemisebenzi yawo. Nomhlaba kanye nemisebenzi yawo kuyakusha. Haleluya. Yonke into. Amen. Amen. Kulesithembiso sesibili njengoba kuthiwa abantu abeze kuKristu. Yes Lord. uNkulunkulu wathumela uNoah ukuthi akashumayele abafunanga ukukholwa. After 120 years wawubhubhisa umhlaba ngamanzi uzamthola. Nakhona manje emva kwalokho uNoah waphuma nabantwana bakhe baqhubeka bazala kwaze wafika isizukulwane esikaAbraham noLot. Lapho bona abantu bona baphinde futhi baqala phansi bakhohlakala bakha umbhoshongo. Bese bakha umbhoshongo abantu bafuna uye ezulwini. uNkulunkulu ilapho ke aletha uyaluyalu kule nkulumo kulima babelikhuluma bangabusazwana ngokuba ke ukukhohlakala kwabo kwasekufikile ezulwini. uNkulunkulu wasebahlukanisa abantu wabaconfuser bagcwala umhlaba wonke. Incwadi kaGenesis chapter 11. Hallelujah. So ngaleso sikhathi ke abantu basebeqala begcwala umhlaba wonke. Amen. Njengoba abantu begcwala umhlaba wonke. Amen. Incwadi uGenesis isahluko 11 verse 1. Yes sir. Umhlaba wonke wawunolimi. Umhlaba wonke babekhuluma ulimi lunye Nokukhuluma kunye. babekhuluma ilanguage eyi-1. Amen. Kwathi ekusukeleni kwabo empumalanga bafumana ithafa ezweni laseShineyari bakha khona base bethi omunye komunye wozani ake senze izintini sizishishise izitini zaba ngamatshe abo nebithume laba ludaka lwabo. So abantu basebeqala bakha izitini bahlanganisa udaka baqala bakha umbhoshongo. Njengoba bakha lo mbhoshongo lo abantu bafuna ezulwini. Bese bafika ezulwini bazakhela isihlalo sobukhosi babulala uNkulunkulu basuse konke kusezulwini kubuse bona. Sebebuswa umoya kaSathane. Lo moya lo Isaya akhulume ngawo ukuthi uSathane wehlisela emhlabeni wathi ngiyokwakha ke isihlalo sami sobukhosi ngiyokhuphuka wasenhlizweni yakhe. Uma lo mbhalo ku-Isaiah chapter 14 verse 12 lo mbhalo ukhuluma ngale ncwadi le ethi ke abantu baqala bakha umbhoshongo. Bathi wozani asakhe umuzi wombhoshongo. Bathi bafuna ukwakha umuzi wombhoshongo. Ngesikhathi uSathane uselutha abantu ukuthi bafune bakhe ukuthi bafune bezulu uyabakhohlisa.
osiqongo sawo sisezulwini ufuna ukuthi ukuyongena ezulwini sizenzele igama funa sihlakazeke embusweni womhlaba wonke. usathana ufuna ubagcina ndawonye khona ezokwazi ukubafamba beqhubeke nokwenza ukhohlakala. So uNkulunkulu kuyona le ncwadi le chapter 11 bese uyahamba lapha ku verse 5. Hallelujah. Verse 5. uJehova wehla ukuba abone umuzi wombhoshongo So njengoba uNkulunkulu esebona izenzo zabo owakhiwa ngabantwana babantu. wakhiwe abantwana babantu. uJehova wathi bheka bonke basizwe sinye Bonke nolimi bayisizwe sinye lunye. bakhuluma ulimi lodwa olulodwa. Amen. Yikho abaqala ngakho manje abuye kunqanyulwa lutho abahlosa ukulwenza. Awufundi kahle izwi nawe lezindawo. uJehova wathi bheka bonke basizwe sinye Bonke nolimi basizwe sinye lunye. bakhuluma ulimi olulodwa. Yikho abaqala ngakho Yingakho beqala manje abayi kunqanyulwa nalutho so ngeke bayeke ngoba besikhuluma ulimi olulodwa. abahlosa ukwenza. Lonke into abafuna ukuyenza bazoyenza. So uNkulunkulu ngalokho Wozani sehle siye ukusanganisa ulimi lwabo ukuba bangezwani kube yilowo nalowo ulimi lomunye. so uNkulunkulu waseke ehlake ezoba confuse ukuthi bangasazwani ukuze kube khona ubuyeluyalo kuyona yonke abenzayo ne communication ingabusazwa. Ingakho sesinama Nigerians, sinama China, sinama India, sinama Zulu, sinabesuthu asizwani. Sihlanganiswa ulimi lunye lesingisi elibone usikwazi ukuthi sicommunicate. So ngalesikhathi uNkulunkulu ebachitha Kanjalo uJehova wabahlakazela emhlabeni wase bahlabazela uNkulunkulu wahlakaza abantu ukuthi bagcwale umhlaba wonke. Mawufuna impendulo iseBhayibhelini. Yes, Lord. uNkulunkulu owadala ukuthi abantu bahlakazeke, abanye baye eEurope, abanye baye eMelika, abanye baye eZimbabwe njengoba khona abale South Africa, njengoba khona baseChina. So manje na-ke mese-ke sizwe ukuthi kwincwadi yezenzo chapter 17 verse 26 siveza lento eshiwo kule ncwadi le kwi-Old Testament sizoyiveza kwi-New Testament eseyikhuluma umpostoli uPawulu ukuthi-ke Hallelujah. Incwadi izenzo isahluko 17 verse 26. yes sir, Wazenza izizwe zonke ngagazi linye. wazenza izizwe zonke, wenza izizwe zonke, Ngagazi linye. wenza umuntu ngomfaniso wakhe, waseyenza zonke izizwe ngagazi linye. So uNkulunkulu akuyena uNkulunkulu wabantu abamnyama, uJesu akuyena uJesu wabantu abamnyama noma wabantu abamhlophe noma wamaJuda. uJesu unguNkulunkulu, ingakho kuthiwa ndodana kaNkulunkulu. Uyindodana kaDavide ngokozalo kodwa ngokukamoya uyindodana kaNkulunkulu. Yes, Lord. Wazenza izizwe zonke ngagazi linye. So njengoba enze zonke izizwe ngagazi linye Ukuba zakhe ebusweni bonke bomhlaba. yena njengoba hlakaza lapha wakhe wenzela ukuthi zakhe kuphi, Zakhe ebusweni bonke bomhlaba. ngokuba umhlaba ungowakhe nakho konke okuphakathi wayenzele umhlaba thina abantu. So usathane lo ofuna ukubusa kubantu yiwona lokhohlisa abantu ukuthi abakho umphoshongo bese bafuna ezulwini. uNkulunkulu wayichitha leyo nto leyo. uNkulunkulu uhleze wina, usathane uyaluza. So wena uma usebenzela usathane noma usetshenziswa usathane uyaluza ekugcineni ngokubuza esihogweni. Amen. uNkulunkulu uma usebenzela yena uphila kuye, wena uzakusindisa uthola uphilo phakade. Njengoba uNkulunkulu isho incwadi ithi wenza izizwe zonke Ngagazi linye. ngagazi linye. So igazi elikuChina, likugazi elikuIndia, negazi elikumnyama akho mehluko, abantu bakaNkulunkulu. So uNkulunkulu bakha phansi odakeni azange asibhalelwe la ukuthi wakha umuntu omnyama nomuntu omhlophe. Akubhaliwe kanjalo. So uma ungabhaliwe kanjalo
angeke ngize ngizikhathaze ngokuthi uNkulunkulu umuntu oqala amakha wayenjani ngokuba ngeke umuntu nobufakazi balokho. No. So uma ngenakho ubufakazi balokho noma bungekho ubufakazi balokho sikholwa yilokuthi thina sike simfanekiso. Yes, Lord. kaNkulunkulu kuphela mina ngikholwa yilokho. Yes, Lord. Ukuthi wena ubona ukuthi ke khona ibhunu nomlungu nabo bacindezela bona barichi washo nasihlupheka ingoba ukuvuma uNkulunkulu. Uma umuntu wena bacindezela ingokuba nabo bagcwele umoya kaSathane laba benza lokho njengoba nakhona abantu abamnyama abadayisa abanye abantu abamnyama abadla abantu abadla khona abathakathi abafuna abantu babadle bagcwele umoya kaSathane. Umuntu olungile phambi kaNkulunkulu angakhathalekile ukuthi ngabe iChina noma ngabe iNdiya noma ngabe umlungu. Uma wenza intando kaNkulunkulu uNkulunkulu aphila kuwe wena unokuphila okuphakade. Kodwa uma uzoloku ubuka isikhumba somuntu wena uzongena umoya omubi wokuzonda wokuzibona ngathi wena awuyilutho kulomunye umuntu noma ungathi ungcono kulomunye umuntu. Amen. You understand? So simelwe thina ukukholwa yizwi nemfundiso yobungcwele kuphela. Ubungcwele kuphela into ekumele silandele ukuze thina sithole ukuphila kuNkulunkulu. Hallelujah. You understand? Ngiphe incwadi yezenzo yesibili. Hallelujah. Sahluko uNkulunkulu ngumoya. Hallelujah. 2 verse 38. So ukuphendula ke umbuzo siphendula ngale iBhayibheli. Yes, Lord. Kuyona yonke into ebhalwe phansi. Siyakufuna sikufunisise lokho okumele uNkulunkulu angivule kuthina esikwaziyo nakushoyo uNkulunkulu obhalwe phansi eBhayibhelini ukuze siphile ngako sikholwe yikho. Yes, Lord. Uma khona omunye umbuzo siwulindele. Yes, Lord. Ngokuba angiqhakambisa ukuba umZulu, angiqhakambisa ukuba umuntu omnyama, anginandaba noma ngabe kuthi umuntu urich unakho konke umlungu noma uyiChina noma uyiNdiya akusho lutho kumina lokho. Wazenza izizwe zonke ngagazi linye. Uma uNkulunkulu ekubusisile ngalokho uyokujezisa ngakho futhi ukuthi wena usukhonze kakhulu lezo zinto nazo wakhohlwa uyena. Into ebalekile inhliziyo yakho ngokuba uNkulunkulu ufuna inhliziyo yomuntu ukuthi ithande yena. Uthi ke umyalelo oqala nawo bonke uthi ke Oh Israel. Hallelujah. uNkulunkulu inkosi yethu uNkulunkulu munye. Wothanda yena ngengqondo yakho yonke, ngenhliziyo yakho yonke nangomphefumulo wakho wonke. So uma kushoda kwena ngokunga ubheke ngaphandle uzosala embusweni kanti ke izikhathi zokugcina lezi sinibizela khona ekutheni nisindiswe nize ekhanyeni nihambe ngobungcwele ungabheki indaba zokuthi ke ubani unani nanokuthi ke ubani unjani. No, kodwa ilonto ngeke izikusize. Kuyokusiza ngani ukuthi ube nakho konke kodwa ulahlekelwe ukuphila kwakho okuphakade. Amen. Hallelujah. Wathi uPetru. Hallelujah. Incwadi yezenzo isahluko sesibili verse 38. uPetru wayesethi phendukani ilowo nalowo abhaphathizwe egameni likaJesu Kristu. So uma ukuthi wena ufuna uNkulunkulu into kumele uyenze kufanele uphenduke ezonweni zakho. Ubhaphathiswe egameni likaJesu Kristu. Kukho ukuthethelelwa kwezono zethu. Ngokuba wonke umuntu uyisoni kufanele athethelele izono zakhe ukuthi abhaphathiswe bese ephendukile ukuze anikwe isiphiwo sikamoya engcwele uNkulunkulu akwazi ukuhlala kuwe uphile nawe uNkulunkulu uphile kuKristu njengoba uJesu Kristu uyindodana nawe uma wenza intando kaNkulunkulu ube indodana kaNkulunkulu. Kuningi esifuna ukufundisa kodwa ngenxa yesikhathi angifuni ukuba mude nanokuthi ke senze izinto ko WhatsApp kodwa uNkulunkulu uyenza indlela. So kufanele uphenduke ubhaphathiswe egameni likaJesu Kristu. Kukho ukuthethelelwa kwezono zethu. Uma uthi ungafuna ubhaphathiswa ngokuthi uthi uJesu Kristu umlungu ukhohliswa izithombe okwakho lokho noNkulunkulu kodwa thina simazi uJesu Kristu ekubhalanga ukuthi umhlophe noma mnyama. And akuyona into ebalekile leyo ngokuba noma sesikhazimuliswa sinikwa imizimba ekhazimulayo. You understand? Ngokuba ke imizimba yethu iyakushintshwa ngokuphazima kweso. Sinikwa imizimba enkazimulo engasabhekwa isikhumba engeke kabe indaba yokuba racist. So ngokuba bhekwa inhliziyo nomphefumulo wakho ukuthi ithanda bani. So wena uma ubambelele izinto semhlabeni utukile. Fanele uphenduke ubhaphathiswe egameni likaJesu Kristu. Kukho ukuthethelwa kwezono zakho. Khona niyakwamukeliswa
isiphiwo sikamoya oyingcwele ukuze wamukelise isiphiwo sikamoya oyingcwele ngokuba isithembiso ngesenu ukuba nabantwana lesithembiso benu ngesenu nabantwana benu esabo bonke abakude esabo bonke abakude bonke inkosi uNkulunkulu wethu bonke inkosi uNkulunkulu eyakubabiza. wethu yakubabiza Hallelujah. wanezelela wafakaza ngamanye agama wamemeza wathi-ke zisindiseni kulesizukulwane esiphambeneyo isizukulwane esiphambeneyo lesi uma wena ufuna ukusindiswa noma ufuna ukuba semseni woza kuJesu Kristu wena uzobhaphathiswa ukuze uthole ukuphila okuphakade. Uma unombuzo ophinde usithinte futhi sokuphendula ngale iBhayibheli ngokuba iBhayibheli lisisekelo sakho konke angathali ukuthi ufunde kangakanani uma ungakufunda iBhayibheli weak wisdom and futhi-ke wisibula udinga uJesu Kristu ukuze wena kube khona ukuqonda kwena. Uma ufuna ukubhaphathiswa usiyosithinta neningwane soyishiya uma uphenduka. Baba, egameni lenkosi yethu Jesu Kristu, uNkulunkulu onamandla, izwi lakho Baba lungumlilo ohangulayo, malisebenze Baba kubantwana bakho. Izwi lakho liyimbewu, siyakubonga Jehova ukuba izwi lakho liwelile empilweni zethu, siyalamukela ngentokozo. Sigcine umoya engcwele egameni lenkosi yethu Jesu Kristu ukuthi kubo bonke laba asebelamkelile izwi lakho njengamanje Nkosi uJesu ubagcine baze bangene emanzini sebephendukile njengamanje bethatha isinqumo ngoba wena uletha ukukhanya kwafika Baba emhlabeni and ubumnyama abubuqondi bukukhanya, kodwa la Nkosi usukhanyise khona bagcine abantu bakho babe nokuyibuza baphenduke Nkosi enhlizweni zabo bangene embusweni sebebhaphathisiwe egameni lenkosi yethu Jesu Kristu, ngoba likhe elinye igama esinikwe lona emhlabeni nangaphansi komhlaba nasezulwini ekumele ukuba sibhabhadise ngalo nokuba sihlale kuwe Nkosi uJesu. Baba, bagcineke abantu emhlabeni, ikakhulukazi Nkosi sikhulekela labo abasindisiwe, laba abahamba ngemiyalelo yakho, laba abahamba ngokwesaba Jehova, abagcina izimiso zakho ngaso sonke isikhathi, banqobe Baba ngezwi lakho, bamnqobe uSathane nazo zonke izilingo zenyama ezibafikelayo. Siyabakhulekela Nkosi ukuba baqinise, ubakhungathe bona ngamandla kamoya ongcwele, nalaba Nkosi obabizile abangakasithathi isinqumo kodwa izwi sebelizwile Nkosi bagcine baze bangene emanzini egameni lenkosi yethu Jesu Kristu oyinkosi nomsindisi empilweni zethu manje kuze kube phakade. Amen. Bazalwane, kubo bonke laba abafuna ukubhabhadiswa, izwi eselibasebenzile bayezwa uNkulunkulu uyakhuluma nabo ngayindlela zonke ukuba babe yidalwa ezintsha ngoba siphile ezikhathini zokugcina njengamanje. Akekho oyothi akezwanga ngoJesu Kristu, akekho oyothi akazanga iqiniso. Laba abalizwayo uNkulunkulu osesebenzile empilweni zabo ababonayo ukuthi isona isikhathi lesi njengamanje ngoba isikhathi sesiphelile. Thatha inamba ubhale noma i-email address ukuze sizoba nokuthintana, ubhabhadiswe egameni likaJesu Kristu. Nalabo abangenakho ukuqonda, ungenayo ishow ukuthi ngesikhathi ubhabhadiswa wabhabhadiswa ngendlela eright yini, awusakhumbuli ngoba usuhambe wahamba waphinde wahlehlela emuva, kodwa uyeza ukuthi uNkulunkulu ukhuluma nawe. Thatha inamba ubhale phansi njengamanje, thatha ipeni ubhale inamba ithi 066 566 9245. Ngizoyiphinda inamba ithi 066 566 9245. Uphinde ubhale ne-email address. I-email address ithi izwilenkhosi.ujesukristu@gmail.com. Bhala phansi i-email address uthi izwilenkhosi.ujesukristu@gmail.com. Nalabo abafuna ukuthola intshumayelo uqhubeke uyivuselele ngayindlela zonke, ulalele, ufundizwe, uhlole imibhalo usuwedwa. Bhala i-handle, ubhale ku-YouTube, intshumayelo ziyatholakala zonke. Mutype ku-YouTube uthi izwi lenkosi uJesu Kristu uzobe usuyithola intshumayelo ku-YouTube. Mutype uthi izwi lenkosi uJesu Kristu uzobe usukwazi ukusubscribe, uphinde uthole upress notification ukuze intshumayelo uyithole zonke, uyithole zisashisa sisanda ukuyifaka, uthumele usherishe nakwabanye ukuze beyithole intshumayelo, uyisindise wena, usindise nalabo bathandayo, usherishe
egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Inkosi imivumile ngoba intando yakhe eyenzakalayo ezimpilweni zethu. Siyatholakala na ku Instagram, uzokwazi i-handle ya Instagram it's izwi lenkosi uJesu Kristu. Ku Instagram i-handle it's izwi lenkosi uJesu Kristu. Uzokwazi ukufollowisha, usende nama DM egameni lenkosi yethu Jesu Kristu ngoba uJesu Kristu uyinkosi nomsindisi ezimpilweni zethu manje kuze kube phakade naphakade. Amen. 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 Sibonge bazalwane umusa wenkosi nothando. Siphinde futhi sikwazi ukubonana ngokuzayo uma inkosi ivumile. Sibonge ngemibuzo ingaphezi iphinde iqhubeke imibuzo yande ukuze sikwazi ukuthi sikhulisane ngokuba inhloso ukukhulisana, simbulelane imfihlakalo kaNkulunkulu ngokuba ke kuyintando yakhe ukuthi sonke size kuye ngokuqonda. Amen. Amen.